So ungazalwa nayo ingane ngathi mhlawumbe ngihlukanise lapho ingane from the age of few weeks izelwe up to inyanga iyakwazi ukuthi ibe ne-eczema. Okay, umehluko lapho ukuthi eyakhe eczema kuba ngathi izilonda ezikhala amanzi ngoba phela khumbula ukuthi ingane indonga zesikhumba suke singakafomeki kahle, so ugcina umzimba i-protection usukhipha more amanzi kuyena ngoba usa weak nendonga zakhe zisa weak, so kuyena ingane uba nale eczema egcina isikhala amanzi. Okay, iyabona abantu bathi yonke into isilonda esikhalayo siyakhala kancathi una eczema kuphela until usho manje. Yes, so enganeni izokhaliswa iloko ngoba le barrier ayikho, so amanzi aphuma kalula ke kubona. Okay, so sizokhala esabo isilonda, but enganeni kakhulukazi kuba kumhlana nasebusweni iziqhomo ubona ngathi zomile ziyadabuka iziqhomo zayo ingane. Okay, ezikhula mhlambe seba yema teenage nengane siyashintsha siqale sibonakala ngaphakathi kwindololwane ingaphakathi lendololwane la nangemuva emadolweni yabo logoba khona indololwane iba lapha irash or ngemuva kumadolo akhe iba khona, kodwa uma seliyo age siyaqala siba dry iba rough iba ngathi ukhwekhwe uyayibona kuba ngathi uyaxebuka futhi. Kumuntu omdala of course ingaba noma ilaphi, kodwa kuyona siyakhuphula nasebusweni nasemandlebeni ubone emadlebe la ngemuva kumqala kuyingalo phezulu emasemehlweni kuba njani kuba yomile emahlweni kakhulukazi kuba ama dark circles kube emnyama kube indilinga ezimnyama ubona kunendilinga ezimnyama nje ebusweni. Okay, but kumuntu omdala futhi nasenyaweni eceleni kwenyawo lana emacumbono uyaxebuka womile emaceleni enyawo nakhona futhi kuzoba khona, so lento ngenzeka nanoma ilaphi khona emzimbeni womuntu. And mhlambe while ngilapha engane nje mama lady ukubalula kumzali ukuthi yazi ungayithathi light if ukuthi ingane yakho inalenkinga ye-eczema ngoba yazi ukuthi izoqalwa esikoleni, so ikhona i-bullying ezokwenza